Hi guys, welcome back to Perfect TV SA and namhlanje sizonenzela i-recap yomgidi moms yangomhla ka-12 April 2026. And guys, just a disclaimer, siyaxolisa kakhulu ama-clip asisakwazi ukuthi siwafake. Niyazi nani ukuthi kade sizama siwafaka ama-clip sikhuluma in between siwafaka sithi si-avoid any copyrights, but sebesishaya ngama-strike amaningi kakhulu manje and i-channel izovalwa uma ngabe siqhubeka senza leyo nto. But yeah, but ubusaqhubeka nje ukuqhubeka siyifake sisende strike esisodwa bashaya kufedile bafethu. So sithi kwaba ubukile nabangawubukanga ahlangane siwudiscuss ke bafethu, but izithombe soyifaka in between ubone nade kwenzeka sokufakela izithombe zedeko ubone nakho sesikhuluma ngawo singakangeni. Yeah, ukuthi nje kube kungiphatha ukuthi ama-clip asisakwazi ukunifakela, especially abantu laba abangenayo access to 161. But guys, sozama-ke ngayo yonke indlela to describe it as it is, siniphe ne-recap honest nama-opinions are fair. Okay? So asiqali ukwenza i-recap yomgidi moms. Sike sayenza and oh my goodness, i-backlash esayithola from abantu bakwaXhosa. Guys, one thing about i-recap esuke siyenza, we also share our opinions, okay? And we do ask ukuthi kwezinye izinto, especially because it's a cultural thing, we are not as educated because Tina, we are Zulu. So izinto zakwaXhosa asizazi to that extent, okay? So we are just observing as abeZulu and sharing with you guys. We're not tribalists. Yeah, we are not tribalists. Umgidi singathanda abantu bakXhosa siyazi ukuthi like sicela ukwenza uthando nesithembu. Abantu abaningi abasibukayo abantu besifazane ongamaZulu, abeSuthu, amaXhosa, actually yonke South Africa yasibuka. So asikwazi nabantu from neighboring countries bayibuka uthando nesithembu. So na imgidi moms sisuke senze recap ngaleyo mindset ukuthi we are just sharing our opinions on the show, what happened ku-episode yanamhlanje, and so be it. Uma kuwukuthi you have a different view, that's okay. You can just leave your different view in the comment section. Futhi ungabi rude about it, because nathi we are not rude about it. We are just happy to share this with you. Okay. Sure no phela uthi last week saye ukuyenza because ongekho right ngokuthi wathola i-backlash kuleya. Yes, ngangiphatheke kabi vele in a way, yabo, but I wasn't down ukuthi nje I was like, yo, the backlash that we are receiving with this thing, ngicabanga kaningi ngayo, but namhlanje I really wanted to do a recap yayo because quite frankly I enjoyed it. And kungani enjoyile, unlike la oqala, okay, by the way bekumgidi ingane zo2. Uli noThando. Okay? Into engiyithandile ngale is that uThando uyi-stepson kuMagali. Yes. Okay? And includile nayo kumgidi, which was a beautiful thing to watch. Number one, it's a blended family. Like most families in South Africa, I think sibe baningi esirelatayo thina sinawo ama-siblings other than lezi ngane lezi esizalwa naso esiswini sikama. Okay, and also uMakathando nayo, she was present there, which was also heartwarming ukubona ukuthi hayibo bakhona abantu besifazana bakwaziyo ukubambisana, especially kwinto ebaluleke kangaka kwaXhosa ehambeni lengane yesilisa, you understand? So I was really impressed by that. First and foremost, nami I was impressed, and umama kaThando usikhombise into ukuthi akafuna ukwenzela ingane yakhe la izala ngqo ukuthi hayi umgidi wakhe kuphela no Magali. Yes, uMagali. So akafuna, but uba mixable u2 engayivaleli ngaphandle le obo omunye umzali bezothi hayi mina ngenzela le, mina ngihlangane nje, yabo, na uma kuyiplanela le esayidini. Exactly. And also uThando yena kubo kwamawakhe they are colored. Kubo kwababakhe ke abakwaXhosa. So nakhona kusikhombisile i-diversity because ukwenza ngomgidi phela kusiyona into ekuvuka kuthiwa okay kwenzela uThando umgidi kusasa, take it or leave it kwifamily yamawakhe. No, it was a conversation. He had a choice. You understand? They gave him a choice. Kwakhulunywa nomndeni wakwamawakhe, kwacelwa, kwadiscuss, kwavunyelwana, and then wenze umgidi ke for uThando naye.
No, You understand? And I liked that. So they gave him a choice. sakhala into engekho ku Scott. Aye. Yeah. Aye. Yeah, no. This one was Giddy world class. top tier. World Like class. it was top tier. Yeah, budget. Budget 500K. let's say 500K, but Yes. in the end they ended up spending like 600K. Yeah, and I was impressed. Like the money that they spent on Umgidi, I could see it, especially with deco. Aye, deco, The Mac. deco was out of this world. Deco, Ngathi Mac. bekushada isigwili guys. Yabo le deco sihlezi siyibona ma TV mangabe kushada igwili nako magazine. Damn, bekuyiyona leyana. However, bekuyi guys, and it had like glass windows, I don't know what to call it, glass panels, you know, and phansi the flooring was white, and lapha kunento engathi i-stage nyana nakhona engathi ithayiliwe khona le emshadweni nokubhalwa ama-initials amakoti nomkhwenyana lapha abadansela khona ibinjalo ukuthi phela ibingenawo ama-initials, and it was so spaced kamnandi so that abantu bezokwazi ukudansa in between. Ushilo kumakali ukuthi yena akafuna abantu bakrempeke, ufuna abantu baphefumule banyakaze kahle. Angiyazi ukuthi ibizwa ngani imvunulo yakaXhosa, kodwa nje mase kwenziwa amabele yes banyakaza kahle ke bekwazi ukuphuma kahle ke la athela khona ubisi phansi asymbolize ukuthi ingane yakhe ayiseyona ingane isiyindoda manje before beshaya amabhodlela phansi, kodwa amabhodlela abayiveze TV bayazi bona ukuthi benzelani. But I love that part down. And episode namhlanje however omakhelwane sibabonile omakhelwane yezwana and bebejava kamnandi mama nemvunulo yabo bebe bahle bahle mama banamhlanje. However angiphatheka kabi ukukho mina ukuthi disclosure ukuthi uspende how much kwi-attire yakhe because ubegqoke traditional yes. But ayingithandile eyokuqala ngimnoticile le yathi beyichange ngathi no gold ngiyani cream one ibimatcha nedeco yes waphindwa faka isibili futhi akwafana ayibinhle kakhulu bafethu ibinhle. And I think into enye ngichaza ngayo uMakali noThando is that although Umgidi Moms is showcased kwi-POV like yezibazana, she didn't make it about her. Like it wasn't based on emotion. That's why for example singazi ukuthi outfits akhe becosta malini. It was focused on ingane. Enye into engithandile ngayo and enye into engathola i-backlash ngayo kule recap engayenza kaLilitha, because uLilitha Umgidi kaScott was based on emotion. Mina ngokubona kwami last week esingufaka yes nalo last week was based on emotion because kuvele kube ngathi lo mgidi wenzela ingane siyenzela ngoba uLilitha for example uScott ingane yakhe yedwa yodwa ngezenza phuphume yabo. So it was out of emotion ukuthi ngiyakwenza lokho ngoba this is my only child, angeke ngiphinde ngithole ithuba lokuthi ngenzele ingane into kanje yabo. Eya last week ingane yashayeka iso idlala nezinye yakhubazeka ibona ngeselodwa, so manje kunaleso sazela nje sokuthi ingane yenzela umgidi ngenxa yaleyo nto yabo. Namhlanje nje like I was impressed. The only thing ebe point of emotion so ukungena emlomeni, the only thing ebe point of emotion ukuthi indlela conceive ngayo uli it was that's unconventional because uma wakhe wamitha enjani prevent wayefake i-copper IUD yes wayefake i-copper IUD but wamitha still yabo imbezi oh my god imbezi baba kali uphose imbezi hayi prevent acabanga yes but nakho lokho akakusebenzisa as manje emotion wakwenza i-personality yayo yonke lento yenziwa la no lapha bekumnandi guys. Baspende malini kutshwala 150K yes. Yeah, just to round it off it was 150,000 kuthenga utshwala nje akiwange tops
Usho kanje? Akuve obona kokhisha ngathi ehouse ni No, bukhona uphume ngaphambili. Mm. Khona tops. Bengeke kube enough. Baphinde bayokhipha ngemumva. Why Khona tops. Hayi. Abayanga kulama wholesaler ethi siyakona thina emakhaya Ah, masinemcimbi la khohlwa ke. La eMzambia. Bathenga ungqo. Lapha na mfethu. Ubonile sebenza Hey. yini amabele. Umbonile. Kade bephethe ama VSOP. Yes. Nani. Ngiyakutshela kuleyo mshado. Ngithi umshado hawe Bengathi umshado vele. ngedlela kade kuhle ngayo. Bengathi umshado. Manje labo phela bayabulala wonke lo visi. Ngiyaye ngibone kwenziwa njalo. Ukuthi baphahlaza. Manje it's a culture, it's a traditional. Phela ezinye izinto ezinye igcina ziwumkhuba phela. Umkhuba nje owenziwayo. Kodwa ke phela sebengasitshela ke. No, umgidi wona phela into cultural. Okay. Yabo? And then bese kuba khona imikhuba ke mhlambe ke esingafakwa ke izinto zamanje ke. Yabo, angeke phela usheshe uthi njengamabhodlela mhlambe kudala kwakuphula ukuhamba wazi kanjani. Abaphula phela sakhona ukuhamba. How phela times are changing. They are not changing. No, they are. Times are changing and people are changing with the time. Sekukhona iVSOP manje. iVSOP evubele ekhaya. Wasiyazi wasasichitha isizulini. No, I don't know, but ngikusho ukuthi kungenzeka kube ukuthi into vele yayenziwa kakudala, kungenzeka ukuthi umkhuba omusha osuwa edwa manje. Otherwise phela lo mkhuba uma kuwumkhuba ubungeke kube negama kuthiwa amabhele or something like I'm not sure if I'm saying the name right, but phela le yanto yonke le fiasco ibizwa ngamabhele. Khona ne after tears negama umkhuba. Lo mkhuba showcase, but phela la sikhuluma nge-traditional events angithi. Yeah. Yikho ngithi abantu sebengasicorrecta kuma comments noma besichazile kabanzi ukuthi ke kumkhuba noma it's part of a tradition lokho kokushaya utshwala phansi. Namathikithi ne-vacation abani. Oh yeah. Ama gift engane. Okay, they also got a cottage. Yes. Angithi. And then they also got vacation to a resort. That I love. It was such a cutesy moment. Even Nomusha was like, "Kanti kulo muzi ninelong money." I loved it down. Yeah. Abantu babo. Utho uma no plus ones. No plus one. Uthe uyabonga ama plus ones. Ngaphela kwama plus one lapha shothi usezuba ugogo. No, phela bekufanele babhukhele umuntu iroom yakhe ukuthi 2 bed to sleep. Phela we don't know the details of ama bookings ukuthi ame kanjani. Ngifisokwazi ukuthi ngisawa. But nje yena uthe no plus ones uyabona phela plus. Sendoda buyile manje kobuka entabeni. Sengenza noma yini, hayi kodwa la emzini wabo. Yebo akayiphethe phela noma ngabe indoda. Ukuyiphatha phela akayiphatha. Phela ngeke ngiphumi mina sengaphuma Phela wena ukhandashisa. No. Leza ingane ziyalalela. Okay, abasezona ingane sibe ngamadoda, but still bayalalela. Awuwese ngeLimpopo kwi-resort ekwi-game reserve. Phakathi mhlawumbe lakhe eGiyani sengiyohlala nendodeni isihlalo so police ikhanda. Doesn't make sense. It does make sense. Kodwa ngiyathemba ukuthi uma wabafana wamadoda la wanika ukuthi indoda nendoda ihambe nopartner wakhe. Ithikithi elinjalo. U10 no plus ones. Wena Yes, and enye ke into kuloya muzi they are so organized, like at some points babe ne family meeting just to say ukuthi ena usuku luzohamba kanjani be discuss. Kuloya muzi ke kunobaba bemizi yabo ngisho umushe naye kade ehleli kanje elalele hayi ekhuluma kamadoda. Khuluma unkosikazi lapha njengenye lesayibona kaLilith hayi uLilith wayena phambili kakhulu lapha. Cha sengiyasho yabona umuzi wendoda uyabona uhloniphekile umama futhi uyamhlonipha ubaba. I like it. Okay. Because ekugcineni ubaba uzophuma uyolanda abafana uhambile ubalanda entabeni wabuya nabo. Okay, but yes. The point is they were very organized and they did come to like a proper conclusion ukuthi usuku luzohamba kanjani bavumelana ngayo yonke into, and to say guys uhambe kahle umgido abafana kade umuhle, and loya mama loyana she couldn't wait
ngifike Sorry mafethu. Uzokhatha. Okay, ncoma thakho. Damn, bro. Okay. But overall, Manje family meeting yini be big ngenye into enkulu ube iqala family meeting. Kwimgidi kanje. Yenze kulelizwe. Okay, maybe I just like this one more. Yeah, maybe ngithande labo baba balumuzi lo wakamkhosana. Washo kanjalo. Yeah, but guys, umgidi walapha kwaJola uhambe kahle. Like ubumuhle overall, and ngicabanga ukuthi noma kali and Thando lento lebe kade beyifisa umgidi ubele yona. Yeah, exactly. Noma usho happy. Shilo wathi I know ngekanti nje. Yeah. Mawubuka nebudget when it's more than half a meter. Yeah, it was a lot, and I swear ukube wakwandlula lapha kusabekile la tendele la ubusacabanga ukuthi umshado. Umuzejet event ungena uthi khona otiri. Yeah, kade kunano MC guys, it was a whole vibe. Nami ngiyafisa ukuthi enakade ngikhona. Abantu baxhosa abantu ngicela ningimeme emgidini. Nami ngiyafuna ukuze emgidini. Saqala isimeme kumgidi. Ibani ngonothisa? I don't know. Yeah, bafethu ucela sinismeme nje kumgidi umuntu nje ongasusa la ijozi soze emgidini. Yes, ngizwile futhi ukuthi nakwandebele they do something similar. Ngicela ningimema nakwandebele bandla ngikhathele ukuhamba imemulo kwaZulu. Yeah, isimeme kumgidi sizokhava nje siwushothe bafethu. Yeah, bafethu siyathemba ukuthi kule next week showcase baphathela futhi. Yes, we are going to come back siniphathele futhi recap yomgidi. Angeke ngisavumela ama comment lawa crucifyayo to get me down because lo mgidi namhlanje ongamplifyile. Yeah, bafethu manifuna ama clip uthando nesithembu uFacebook it's perfect Mxolisi TV SA. Yes. Na umgidi siwafaka few. Hayi namhlanje ubonela ubukhazi yes. Esikhuluma ngakho ungaya ku Facebook usearch esikhona lapha just because ngala asakwazi ukufaka la YouTube, but uma ngabe ulahleka lapha ku Facebook mhlambe ilogo iyafanana, so uzobona ngeprofile picture it's the same logo as le ekhona la ku YouTube. But anyways, siyabonga kakhulu guys ukuthi nihlale kanye nathi nislalele siniphale recap. Sizobuya futhi next week siniphathele another recap. Thank you. Bye. Danko.